Yebo sanibonani. Namhlanje ke ngifuna ukukhuluma udaba olubucayi. Olithinta ukufa kukaSenzo Meyiwa. Mase ngithinta ne-spirituality that is playing around there. I-sensitive ke lento engifuna ukuyithinta namhlanje. Senike na notice ukuthi akubona bonke abantu abakhuluma ngento ethinta icala lokufaka Senzo Meyiwa. If ungakwazi ukunotice ngicela from today we notice lonto. Ngisho umuntu angayibiza ngenkunzi enjani, but when it comes to icaleni lokushona kaSenzo Meyiwa bafaka imsila ngaphansi. Uyazi indaba bafaka imsila ngaphansi? It's because li operate kwenye level. Al operate kule level enormal. Le yokuthi umuntu uqhekezeka amakhelwane. Uboshiwe. Umfana udule abantu sebeboshiwe nani. Leli lilawulwa ama spirit. Akuwona wonke umuntu ongalithinta. Nami ngilithinta ngenxa ye level engikuyona. Ngangade ngidiscloseile ke mina ngathi ngik level 7. Ngokwaka spiritual ngik level 7 okusho ukuthi ayikho into engakwazi ukuyibona futhi ayikho into engakwazi ukuyilawula. Ingakho mase ngishilo ngathi lokhu kuzohamba kanje. Kusuke kuzoba njalo. Sengingaphezulu kakhulu kulento abantu abacabanga bagcine khona when it comes kulento zakamoya. Ngaphezulu kobuhlakani umuntu athe bengabe edalwa noma esupportwa yidlozi bese efika kulona. Uyabona lento yakamoya ihambe ifike iriche i-level ethile kubantu sekufuna kube umuntu ongaphezulu kwalo level kuyilokho zani. That is why manje uyangibheka mina. Akekho umuntu ongangichallenge ngento yakamoya. Ngoba lo muntu ngabe ufuna ukuthi ngimfundise ngeziphansi. Umuntu ongathi nje uyangichallenge ngonyento yakamoya, ngabe lo muntu ufuna ukuthi ngimfundise. And ongigada ke mina, angitheorize mina ukuthi ngizocabangela ukuthi makunje kuba nje okhokho babenza. Mina ngikutshela exactly ukuthi njengamanje kunje and kuzoba nje. Lokhu ngeke kusenzeka kanje. Kuzokwenzeka kanje. Into yakhona ke umuntu bengabe engazi akubona bonke abantu abaphumela ubalo umuntu athakazi. Omunye umuntu uyagoloza kodwa ubotho ukhoza into engekho. Yabo. So kuleli cala lokushona kaSenzo, honestly speaking, mina ngasemndenini kaSenzo mina ngileli side labalandeli noma labantu abafuna kube nobulungiswa. Ngingalapho ifana nale yabelaphi, yabo, nale yabafundisi. Mina ngingakubantu, mina ngikho ngakubelaphi. Lokho nje kube clear. Mina ngikho ngakubafundisi. Mina ngikho ngakubantu abasebenza ngokamoya. Mina ngigqishe ngapha ngakubantu. Ngigqisheleni ngapha ngakubantu. Ngigqishela ukuthi masebenziwe ilima ngikwazi ukuthi ngiyicacise mase ngiyabavikela. Uma ngiyicacisa mase ngibavikela, laba abasuke befuna ukudlala ngabantu basuke bezongizonda vele. Ngenhlanhla mabengizonda, ipower ihlomile ukuthi izodila kanjani noma inobani usuke ezongizonda bese ethi ufuna ukungichallenge kusuke kuyimini osuke ezowina lapho, because ipower engihamba nayo yiyo eyangigqishisa ngapha ngakubantu. Okusho ukuthi as long as uma mina ngisagqishe ngapha ngakubantu, ayikho into yongichallenge bisiyawina ngoba ngazela kona la. So seside kakhulu isikhathi. Isikhathi bathi ngesingisi long overdue. Kungacaci ukuthi kwenzakalani ngecala likaSenzo. Omunye umuntu uzothi hayibo lisecourt nje kuyakhulunywa. Njengoba lisecourt kwalokhu ukuthi liye ngale ndlela ecourt. Kwalokhu ukuthi kuye liye ngale ndlela egcine liye ngaye ecourt. Kuseyikona ungacaci ukuthi kwenzakalani ngalo. So mina njengoba namhlanje ngiza la, angidili nomuntu direct, ngidila nedlozi. Mina ngibuka idlozi lomuntu
uyabona nje kufana nomuntu bezongena la khuluma ukuthanda kwakhe nami angibuki yena mina ngitracer ispirituality sakhe ngitrace idlozi lakhe mase ngidile nedlozi lakhe sekuyidlozi lakhe umuntu elizodila nengane yabo. This is how it goes. So unfortunately yonto ingaphezulu komcabango wabantu abanormal, but it is what it is. Ingakho kudala bengabe ngathi kusadume lento yokulwa kuthiwe khona umuntu ongadubuleki ongatholakali othi mawuthi uyakuyena umfice ngekho umlindi la izodlula khona kuthiwe nangu uyeza bese sozodlula uvela ungamboni. Into eyayenzeka wayekwazi ukucelwa lo muntu edlozini lakhe. Abanye babefuna ngisho amathuna kubo bayomcela edlozini lakhe because bayamdinga and uyafihleka lo muntu. Once umuntu wamcela edlozini lakhe idlozi lakhe wakwazi ukul overpower la idayisa ingane yabo ngeke isa survive. Ingake yakuthiwe khona umuntu okade eyinkinga but ugcine edubulekile uhamba agcine ecelwa edlozini lakhe. So nami mangidila nomuntu la angidili naye ngidila ne-spirituality ngidila nedlozi lakhe. So even nale matter lethinta icala kasenzo mina ngidili nabantu as ama individuals la. Mina ngidila ne-spirituality that is dominating there. Mina ke lo yonke. So is bafethu umndeni kasenzo nabalandeli nabathandi nehlobo bayadinga ubulungiswa ngokushona kasenzo. Abadinga imidlalo futhi badinga ubulungiswa. Kodwa ngendlela lento egcina ihamba ngakhona igcina icika. Mfurukam igcina icika nje kubantu abanormal. Kodwa kuthina bo King Bhaka ayiciki kuthina. Ngoba yindaba sesuke sibheka ukuthi ubani lo one spirituality esi strong escover esikwazi ukudidisa yonke lento within. Ubani lo ne spirituality esi strong. Uma si strong spirituality sakhe sisebenza kanjani? Sisebenza kanjani? Khumbula ke manje makhona umuntu ofisayo uyi-understand lento spirituality regarding the matter le ecala kasenzo ungamtheka, yabo. And unfortunately mangikhuluma ngolidaba akakwazi ukusala ngaphandle uKelly Khumalo. Definitely akakwazi ukusala ngaphandle. Yini engekasali ngaphandle? Zuningi izathu. Esokuqala esokuthi wayethandana noSenzo. Esesibili ukuthi esokuthi uSenzo washolela kubo ezengaye. Esesithathu ukuthi baningane, yabo. SS4 ukuthi umndeni kaSenzo ugcine ungaboni naye ngasolinye. So nje mawukhuluma ngento kaLokhuzana akakwazi ukusala ngaphandle, uthanda noma ungathandi. Mawufuna ukumshiya ngaphandle ongcono ungayithinti lento. Ingakho nase court kulolu hlobo lecala luliya. Because mina ngithi nje King Bhaka ngiyalibona lahlobo lecala. Kunezinto eziningi. Le yanto le yezinto eziningi zakhona as adapt. Yabo, indlela phela imoya nayo ekade izama ukumaka ngayo whatever you may call it, yabo. So uma sibheka thina sibheka ukuthi imaphi lama spirits anamandla akwazi ukudidisa yonke le nto. So unfortunately ke kuma spirits anamandla ispirit sakhe uKelly Khumalo is involved ukuthi sibe namandla ukuthi le nto leya ihambe ngale ndlela yena afisa ukuthi ihambe ngayo, not iqinise kumele lihambe ngayo. Ngazi noma ngiyangizwa yini, yabo. So mangiyibuka lanto ukhumbule ngithe mina ngicheme udede nabangapha kaSenzo Meyiwa, yabo. So mangabe ngibuka lento mase ngifuna ukubheka manje le spirituality ke manje ukuthi ihlobo lini le spirituality esikwazi ukuprotector lento ize idelay kangaka. Hlobo lini le spirituality kune power engiyibonayo ke lapha. Ipower engiyibonayo lapha ipower yakhe uKelly Khumalo. Izwa ngikutshela iqiniso, inamandla ke, ibizwa ngokuthi inamandla. Ipower mayikwazi ukulwa imethe nje, ikwazi futhi imethe nje ukudelaya noma ingayiphi indlela, inamandla ipower kaKelly Khumalo. Ibhadi lika Kelly Khumalo nepower yakhe abakwazi ukuxhumana kahle. Ilona bhadi ke lelo ke lakhe ke. Ilona bhadi ke lakhe ke lelo. So abakwazi, uyabona mangathi uKelly Khumalo ipower yakhe baxhumana kahle. Ay ngabe ukude kakhulu lo yamntwana. Ngoba ipower yakhe idela yonke into mayisimlwela. Idela yonke into kodwa ibhadi abakwazi. Kufana nokuthi nawe ube namandla enganeni yakho
ube nemali yokufuna ukuyifundisa noma ikuphi la ifuna ukufunda khona, yokufuna ukuthi inherit ama business wakho. Ingane ivela idla ama drugs, understand ukuthi wena mzali yini lento enhle oyifisela yona, ivela idla ama drugs ingane. It's because isidalo esisenganeni nesidalo sokumzali khona ungaxhumani kahle, ingane isibe nabangani abarong, ivele idla ama drugs ingane. Enye uyifundise baba ukhokha imali ezinkulu uthi uyafika kuthiwe ayiyanga eclassini mhlambe vet kuthiwa iattendanga ingane, phathwe ikhanda umzali, iyenzeka le nto. So nangapha ka spiritual ikhona le nto, phakele Khumalo iyamlwela. Khumbula ke ngathini mina from the start, ngathi yes banga kungenzeka noma yini, but into engimngayo ukuthi ayikho i-trigger eyaphulwa uKelly Khumalo, uyabona ukuthi ngibulala uSenzo. Ngaphinda ngathi mina, as far as King Bhaka is concerned and as far as spiritual power is concerned, ayikho imali eyakhishwa uKelly Khumalo wathi ahambe kuyothengwa abantu abazobulala uSenzo. It's an honest truth le ngishoyo. But inkinga lento zakamoya nezinto ze reality, uyabo, azikwazi ukuxhumana kahle. Umthetho usebenza ngobufakazi. Ubufakazi noma into ekhona ithi uSenzo ufele kubo kaKelly. Senzo ufele kubo kaKelly. Ngokwakamoya uma umuntu ezofela kwami, ipower yami nedluzi lami is involved ukuthi lo muntu ashone. Ingakho ubona abantu bevuka umbhejazana bese bezonda uKelly, not necessarily ukuthi bamzondela ukuthi udubulile, kodwa inkinga ibhadi lakhe libe khona, usuke washonela kubo kaKelly. Ingakho noma umuntu kade ehamba nabangani bakhe bese eyashona, kuyaye kubheka ukuthi ubehamba nobani. Umuntu bengabezophuma athi ngisaka mngani wami bese yashona, uphume ethi uya kuphi, wafika yini lapho. Uma eshone eselapho kulowo muzi bese kumele idlozi la lapho limuvikele. For the fact ukuthi uSenzo ngenzela even no Kelly nabantu abadefend uKelly Khumalo ukuthi abayi understand le yokuthi abantu why bekanje. For the fact ukuthi uSenzo washonela igazi lakhe laphalala kubo kaKelly, bengabe usuku kubo kaKelly noma uma ngingasuka mina manje ngiye kaMkhize, once ngangena kaMkhize sekumele ngivikelwe yidlozi la kaMkhize. Uma ngingakhuleka umuntu ngaphandle ngeke athi nina bokhabazela nonzama, cha, uzothi nina bokhabazela siyakhuleka, mase kuphuma nami kunzama ngithi hawu ninjani, kodwa ngeke ngisasho ukuthi hayi kodwa mina ngunzama nje. Shuthi njengoba ngisila sikhavwe idlozi la kaMkhize, uSenzo bengabe esekaKelly Khumalo ukhavwe idlozi la kaKelly Khumalo. Yini eyenze ukuthi idlozi la kaKelly Khumalo ligcine lihluleka ukumvikela uSenzo kunoma yini eyenzekile ngaphakathi endlini? Into edale ukuthi lihluleke ilento engihlali ngisho leyo umsindo, ngoba ngelinye ilanga kuzongabe uSenzo kuzoba uwe lapha ekhaya, wena unkosikazi wakho nenomsindo, uthi uyaphuma nje ndoda ngemoto uvela ushawa abantu esangweni, uthi uzongena kwakho udutshula abantu esangweni because kunomsindo la ngaphakathi. Once kwaba nomsindo amongst abantu abawu2 ongalawuleki, angiphathi umsindo mozo escalator uzogcina involve nama families. Thothi ifamily yakandoda isupport indoda yakamfazi nomfazi, bese uyasuka wena ifamily yakho ingazwani nabantu balawo, wena uyakongena lapho bavilithi moya lapho awuthi sibambe ingane yabo ngoba abantu bakuba abasifuni. Leyo it is what it is bafethu. So unfortunately bambala abantu abangayi understand kule level engichaza yona, because ngizama ukunyuka ngespirituality because khona ngifuna ukuba balance abantu la, yabo. So since ke fele kubo kaKelly la ngamvikela idlozi la kaKelly uSenzo, sekumele lenzeni ke manje idlozi la kaKelly noma idlozi la kaKelly noma into kaKelly eyamandla akhe sekumele ivikele uKelly ke manje, njengoba inamandla wokuvikela uKelly ukuthi igama lakhe lingagcine lidregeka and limvikela vikeleke. Lento isho ukuthini? Isho ukuthi actually uKelly noSenzo babezwana kahle, umndeni wakaSenzo nokaKelly wawuzwana kahle. Shuthi idlozi laKelly lalizokwazi ukumvikela uSenzo uma engaphakathi lana. Uma engaphakathi la bafethu, lento I wish ukuthi ni understand ngokwakamoya manje, because idinga abantu abazoyiqonda ngokwakamoya
bese bejula bese beyathandaza futhi bese yanqotshwa yonke lento. Abangixolela abantu abazofila sengazi ukuthi mhlawumbe ngi-attack abathile. Inhloso yami akuyona leyo nto. Inhloso yami uku-educate abantu ngalesimo because angifuni abantu mina abahlale bekwi-dark while ngikhona mina. I can't keep you on a darkness while I'm still alive. Yabo. So, njengamanje ayikho ngizophinda futhi into eyenze kwenze kumonakalo loyo. Ingcabano ebithinta labantu abawu2. Ingcabano eyagcina ithinta ama families. Then idlozi lalomntwana lagcina lingamvikeli lo mntwana kunoma yini eyenzeke ngaphakathi endlini. Ngithi angizwa ngithini? Kwakungenzeka noma yini. Wayengahlatshwa isipikili usenzo lapha yana. Luvele libona unyawo angaphinda asindi. Uyabona? Wayengaxabana aphusha umuntu avela wephansi avela shone ngokuphushwa nje kuphela. Kwakungangeni igebengu. Kwakungangena umuntu. Angithi uyabonga ngiyazama ukugeneralize as much as I can. But I can't deny the fact that mina spiritually ngiyabona kwenzekalani lapha yana. Kwakungajika umuntu ola endlini. Angajika umuntu ola endlini axabane naye. Mase ngena umuntu ngaphandle. Naye enenhloso zakhe. Kwangenzeka noma yini bafethu kule case le. Kodwa noma yini eyenzakalayo. Idlozi la kulomuzi ilona elimiyekelelayo le. Ingakho noma eshona igazi lakhe liphalala la endlini. Igazi lakhe liklina la endlini and alibi liningi igazi ekusuke kunemimoya that is involved because imimoya mayikushaya bese thatha igazi lakho izama ukukuthwebula ukuthi ungasuki la uhlale la khona izokwazi ukulawula sonke isimo. Yabo. So inkinga la esifike yaba khona ikuphiki la. Ipower njenganami kuking phakathi ngine power and ipower yami mina ipower enkulu bezwa ngi level 7. So untombazane lo yanayi ufola abantu abanipower. Kade ngichecka even level ipower yakhe inkulu. Kodwa ipower yakhe eyokumsiza uma ebhekene nezimpi mayisiyamsiza emculweni ngoba ucula kahle. Power yakhe nje eyalokho ukuthi mawubhekene nempi sizoyilwa. Emculweni umculo wakho noma ubani othi uyakuvala emculweni ngeke azawini. Yabo? Until kube yithina esikiyekayo ngamaphutha akho. Ngamaphutha akho. So, iphaya lo mntwana ke le enkulu isiyaqala manje. Imnikeze ama warning amaningi. Siyaqala manje ifuna ukumduba. Mayifuna ukumduba kungenzeka noma yini kuyena. Kungavele kuthiwa ushaye umuntu ngempama ngaphandle kuthiwa seyoboshwa. Kungenzeka noma yini kuyena. Ipower seyifuna ukumduba. Imdubelani ipower. Angithi angifihli mina ngibeka iqiniso. Imdubelani ipower. Ipower idinwa ukuthi yona ithe mayifika uyazi ukuthi ipower yakhe engene ku music. Ukhona owesilisa ovelayo owayekade manager by that time. Yabona okunendlela ipower abayisebenza ngayo. Engena ku music. Umehluko lowesilisa wayewutsotsi kakhulu ngoba izinto eziningi wayefuna zenziwe uye kodwa egameni lalo. Angane mzongizwa lento. Khona umuntu wakho wesilisa uthola ukuthi wena uyamthanda yena ufuna ukuthi ube unkosikazi oqotho. Uzokwenza noma yini yokubopha wena kodwa ukuthi ube semshadweni naye. Unga understand wena ukuthi uboshwe makuthiwani kwenzekeni ushaqina. Umuntu enze some things ngawe kodwa wena unaware ukuthi kwenzakalani. Kwenzeka into efana naleyo ke. Lo waye manager yakhe abagcina be data futhi naye. Wenza something ngokwepower. Wangamtshela amaqiniso. Kodwa they did practice some ritual long time ago. So leyo nto yasikodwa ibinani ibizovika ibisi protector. Ingakho kwathi noma sebexabana. Bathi babexabana kwaba ukuthi ilo wesilisa oronke ibheda lapho ke ipower. Mawuzokwenza into ubopha omunye umuntu noma wenze omunye umuntu kanti wena uzobheda ipower kayichemi ishaya lo bhedile. Kwabheda lo wesilisa yamfaka emotweni ngiyayibona iaccident aba kuyona. Ngaleso sikhathi kuyena ekade wrong attacker lo. Uma kuwena oattackayo uyashayeka. So ithema ikhula le power yalo ntombazana. The more ekhula yena nayo iyakhula.
the more ekhulu yakhula abantu abazama ukulwa naye ivele igijima ibashaye mawulwa naloya igijima ibashaye ngiyakhumbula impela ukuthi nami there was some time la engakazi la esagegena ngembono naye ugeli lo yathi izongishaya kanti ngishaya mina ngiyayibona ngishaya ngiyayibona ngathi not today ngathi not today yathi thithi yeza ngathi not today ngangakabi uking ngangisahamba uhambo lokuthi ngigcine ngiwuking ngathi not today nangampela yahluleka ongenani kwagcina kweyami power eyagcina iba namandla because kwagcina kukhulunywa ngami umhlaba wonke ngaleso sikhathi leso kodwa lokho akusho ukuthi angiyibonanga iphaba yalo ngiyibonile futhi ngathi ha kanti that is why from lapho like ngaba away naye futhi sangethi we were close friends like nami ngaba away naye waba away into zakhe zaqhubeka yabo shiya ukuthi mina ngaleso sikhathi ngase ngisize kanjani ngoba ngilekelela ipower yakhe ngaleso sikhathi akana ngizongizwa into echaza yabo ngoba nami nganginamandla ngalesikhathi enginamandla ngihamba uhambo kukhona nami la ngisize khona ngilekelela ipower yakhe ingakho nanamanje mangikhuluma ngenza sure ukuthi ngikhuluma ngepower la so iqala lapha inkinga manje iqala ethelini ipower ifuna uyididise ifuna iyazi ukuthi uzokwenzani uyabona bengabe unepower ethi lekhaya sifuna kurana amabhizinisi ungashintshi ngelinye ilanga usuthi wena usumthandasi ayenzi leyo nto mangabe lekhaya kurana ipower yokuthi kumele into zalekhaya like izihambe kahle ngalendlela emsebenzini ufuna ukuba udirector ufuna ukuba imanager uba yini ipower isebenza ngalento le wena ogudi kuyona mawudokotela ipower ikusebenzela ukuthi mangabe sekufika ipatient isebenza ngendlela isebenza kanjani ipower manje yena uyididisile ke ipower manje ithukuthela iyaveva nama ngazi ngizoyithini le yaveva ipower didise ngani ithi khona ipower bese yaphinda yena afuna ukuya kothwasa afuna ukuya kugobela thizini ipower yakhe ingaphezulu kwalogobela asuke imhamba bafethu nawo lapha ekhaya ungibukayo kuyenzeka ukuthi idlozi uhamba nalo angibe ngedlozi kuwena ngathi power kuyenzeka idlozi uhamba nalo libe likhulu mase nibanga ukuthi understandani uma uzolithatha idlozi uliyise kumuntu thizeni uthi uyolukhuphula kukhushulwana into evele phezulu edlula even lo ingakho abantu abaningi begcine bexabana nogobela babo because idlozi ahamba nalo alifuni ulithathe kancane uhamba ulifaka uhamba ulihloma uhamba ulikhipha uhamba ulishutheka alifuni leyonto so nala izinga lepower kageli kumele ngabe unedamu ngokomthetho kodwa ngoba akaxhumani nayo yakanali idamu kodwa ibuye ilifuna idamu iwafuna amanzi mayisifuna idamu angavuka ngisho nango12 ebusuku ihambe edamini and mayisifikile kuyena lento engiyisho uyayazi mayisifikile kuyena kudabuka konke lemhlanje azafune ngazi ukuthi like angabhodla noma ungamshaya noma ungamenzani la mayisifikile baba even abangani bakhe ehleni nabo la suke khona bayabona ukuthi hayike sekwenzeke enye into uyashintsha ngisho ebusweni ungabuye nabuyabuyele futhi isuke seyifikile ikhombisana ukuthi inkulu ikhona isuke izama ukuletha isuke izama iletha umyalelo kodwa ngawuthola umyalelo mayisimbamba kabuhlungu so njengamanje ithukuthela iyaveva and naye la yakhona nabangani bakhe nobani bazoyi-understanda noma yinini beke wathi uzama ukuyothwasa kuvele kushintshe yonke into yakhe ibheke phansi noma yinini beke wathi uzama ukuhamba uhambo lokuthi uzama ukukhuphula le power ngendlela yoku-involve omunye umuntu kuvele kubhede zonke izinto so njengamanje into esiyenzekile uhambo wathi iyakhushulwa ipower kwathiwa usezoba umelaphi inyanga it's a very bad move niyawubuka live wami la nikhona it's a very bad move izinto zizoba upside down ipower yakhe ithukuthele kakhulu ithi siba kakhulu kangaka
ungasithatha uyoshutheka lapha ya elokishini uzothi khona umuntu okumele asikhuphule yonke leminyaka sikuluwela awubona ubukhulu bethu ethukuthele kakhulu. Sorry to share this la kanje ukuthi abantu kumina they comes first. Sorry to share this like this. Ithukuthele kakhulu. Ngiyaqala ukubona ipower ithukuthele kakhulu. Njengoba ithukuthele ipower imnika izinsuku as less than 60 days. As less than 60 days ukuthi alungise. Uma engalungisi ithi zizokhala. Kodwa noma sezikhala uyothi belibona iphutha ikhona indlela eyoyisebenzisa ukudila na ukumprotecta futhi ngoba hayo ngesiqhamba manje inkulu yona. Inkulu yona. So ekuba kuya ngokwami ngabe bafethu abantu abaningi mabebhekene nezinkinga abaphahlayo bayaphahla ngo12 bacela ukuthi akufike noma yiphupho omngcono. Bayazi abantu abanoma khanda oil ukuthi senze njani because mina okwami mangidena umuntu oqala into engenza ngamakhanda oil ukuthi umuntu ngimxhumanise nedlozi lakhe bakwazi ukukhuluma bobabili. Yonke ebalekile ukwazi ukukhuluma nedlozi la. Ungatatazeli ngo12 kufika maphu yabona beke lafika iphupho isilawuliwe leni uxhumana nedlozi lakho makufika iphupho ngeke likumislead kodwa mawuzoya kumuntu uzothi uya kumuntu kanti wena umkhulu kunalomuntu oyakuyena. Bafowethu lapho nikhona emakhaya I wish ukuthi you can all listen attentively. Uzothi uya kumuntu kanti idlozi ohamba nalo likhulu. Umehluko i-communication. Ayikho into ebaluleke njenge communication only if you are spiritually uplifted. Uyabona nje mina mase ngiqhamuka la ngizosho ukuthi kuzoba nje. Ngizosho it's because ngisuke sengithole iassurance from ipower. Assurance from Godwin. Uyabona nje ngathi ngisho lento engihlale ngizisho. Ukunqoba koRamaphosa, ukunqoba kobani le engenze recently le yokwazi ukuthi kusinde untando. Mina ngokwami mangiye esigodlweni ngangithi esigodlweni mangingena khona kuzothiwa kumina hayi sizomsiza umfana hamba umfana mhlambe umtshope kanje umtshope kanje khona mhlambe igazi lamahlule lizophuma noma liyenzeka leyo nto leyo mhlambe uzokutoiletha liphume lona ngangilindele lokho mangingena esigodlweni mangifika khona kwathi ilevel yalento isidinga sipike uNkulunkulu wasesibhedlela. And lonto bangithi uyayizwa lonto uma ngizoyisho ukuthi sekumele kupikwe uNkulunkulu wasesibhedlela mangithi uNkulunkulu ngiqonda ukuthi uNkulunkulu wakhona uyena ozothola umuntu ozokwazi ukwenza umsebenzi ube successful. Kodwa mina njengoking kumele ngiyibone lonto ngoba sengiyibonile sekumele ngiyisho. Uma ngisho angithi ngiyazi ukuthi ayikho ezingeni labantu abanormal. Angithi ngisuke ngazi mina ukuthi abaningi bazophika abaningi bathi ingakho phela kukhona into ethi ngathini mina bathini bona kunjani makunje. Angithi kuyaziwa ukuthi ayikho kwi level yaba abantu. Ngizothi mangisho baningi abazoyiphika abayiphikeli ukuthi bayayiphika bayiphikeli ukuthi ayikho kwi level ukuthi bayi understand. Ingangithi lento angichazi le yecala lika Senzo ukuthi even yena ugel nabaka Khumalo lapha for the fact ukuthi uSenzo washona ngaphakathi ngamabomu abayi admit eliyonto ukuthi for the fact ukuthi uSenzo washonela ekhaya isho ukuthi ikhona into iyayi wrong ngaphakathi ekhaya ngaleso sikhathi ukuze kukwazi ukuthi even abantu la bekhona emakhaya bangasho ukuthi siyadayiswa lapha ya because mina ngingibone sekuthukwa abantu la uma abantu beveza ulaka labo ngithi akufanele bathukwa abantu babeveza ulaka labo because lento the fact remain ukuthi umuntu mayefelele ebukhosini
efike ephila. Kungcono ngisho umuntu makuthiwa mhlawumbe ufike egula umndeni wakhe uthi sesizame sahluleka uthi ungena nje kuthiwa usevele washona. Mhlawumbe kungcono lokho because basuke sebezabe bahluleka vele uyagula. Kodwa lozo ngene ephila paka imoto yakhe kuthi uvele washona. Hayi ngeke. Angeke. Kufanele kanjani. So khona enye into yabo manje nake ugeli lo niyosho ukuthi ngasho. Njengamanje uyadayiseka. Njengoba edayiseka uma engayilungisi within 60 days. After that abantu bazothuka kuzokwenzeka into engajwayelekile. Ngenzeka noma yini. Angaboshwa amaphoyisa, angaginqika nemoto, angahlaselwa abantu, kungenzeka ngoba manje uNkulunkulu wakhe noma idlozi lakhe liphatheke kabi ukuthi kade sikukhombisa ukuthi wena sikhona siyalwa. Why uhamba usihloma ngoba into oyifunayo umculo wakho nenkampani yakho nabasebenzi bakho uthi abaye phambili. Yabona bese siyakuvikela empini ezilwa nawo ozaziyo nongazazi. Because honestly ayikho lento ukuthi wathi senze ufike ekhaya woza sihlangane ekhaya emva kalokho wathi wozani inkabe nizombulala uzobe esekhaya nawe nje usile ekhanda uyayibona iAW lonto baba. Ngeke ulethe umuntu kini mawufuna ukumshaya. Ngeke lonto leyo. Ngeke ayikho lonto leyo. Wayengalinde ephuma estadium into engekho leyo. Kodwa for the fact ukuthi lokhu usenzo wafika kanti kunomsindo amongst the families kwangena ngaphakathi. Then from lapho idlozi lalo. Kufana nomuntu axabane nezitha zakhe bese ebona ingane. Waphela impi yepower ifana nempi yakho lesithandwa sakho. Nikwazi ukuxolelana nina kodwa ipower mayingaxolile lento enisuke nithi niyayenza isisebenzi kuvele kube nenkinga more isinaxolelana because niyayiconfuse ipower nifunayo. Kufana noma ingane yomuntu oyisitha sakho nixabene bese uyayibona ingane yakhe awuyifisele kuhle. Awuyifisele nakuba ungeke uzuyibulale phela usemhlabeni unonembeza kodwa nje uma uzonda ubaba wayo noma wayo uzonda uzuzona ngisho ingane zalapho futhi nazo azithule emlomeni ziyisa ziphepheze zithukane nazo kube nje kufana nalento la zabaculi uma uBig Zulu engazwani noCasper Nyovest automatically ayikho into azoyithanda ehlangene noCasper Nyovest. uCasper Nyovest ayikho into azoyithanda ehlangene noBig Zulu. Ngaba abalandeli baBig Zulu umndeni kaBig Zulu ayikho into ozoyithanda ehlangene nalomuntu ongazwani naye. Yikho uma kungazi ukuthi ikhonto oyithandayo ehlangene naloya muntu uyamsebe mhlawumbe lesekuzoqhamuka udadewabo waloya mhlawumbe udadewabo kaCasper Nyovest kube ngathi uyazwana noBig Zulu. It's either uBig Zulu usebenzisa udadewabo kaCasper Nyovest ukudila noCasper noma uCasper usebenzisa udadewabo ukuthi akashaye sengathi uzwana noBig Zulu ukuze afeze inhloso zakhe. That is how it is. Ngenze isibonelo nje ngamabumu ngalabo bantu lapho. Kulo nibusisa lapho nikhona emakhaya njengoba Saturday ngizobe ngilapha ya eDamini lamakhanakanda ila suke khona ke sithi umuntu akaxhumane nedlozi lakhe ila sithi khona umuntu akasetshenzwe yimi etsheni lamakhanakanda naseDamini and ngeke uze uyisole baba. Ngeke uze uyisole because lapha suke sikuconnecta le spirituality suke sikunika amandla ukuthi uvikeleke sikunika amandla ukuthi lezi impi ezincane ezikathekhayo it's either uyayinqoba noma uyayishintsha zibuye sizixolisa. This is how we do things. Yabo yonke into enzeka lapha ya emithi ilovo etsheni naseDamini lika makhandakhanda and ukuba kwakho nomakhandakhanda oil kusho ukuthi sesiwumndeni izimpi zakho yiliwa yithi. Yabo inamba yami ithi 0798130260 kodwa you don't have to call kungcono uvela ufike nje kwi-address ethi number 44 Rocky Ridge Road Hilary noma uthi nje King Bhakanzama ikuthatha izokubeka ke la eHirali. Mawuthe nje King Bhakanzama ikuthatha izokubeka la. Shomeni King Bhakanzama bathi mangabe ungangazi ukhululeka igama kuBhaka isibongo wanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathi uBhaka udakwe yini ngingqwele ebhuqa imiza bafokazana ngotholotho likaMentshise ethuluza ngihambile ngifica insimini xa muxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini nguma favuke njengedanga bane ngunogwajo ubhathwa ikhulu ufa amakhandakhanda ngindlondlo
enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana dama ningasho ubusika nehlobo ngwele ngaphuphi inyoni phamihle namalanga mthombo gelezayo inkinga asiwabona lamanzi aqhamukaphi kepha siyabona lapho ephuma khona zitha zabe ziyaxolisa mase zibona ukuthi kahle kahle ubani lo seyibona amandla asemazulwini ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanyayo fokofo ngeke ngize ngizwe ngempatha mina ngikulevel 7 gcwala ngakufakela nangu sikisi thina umuntu asimtshela into afuna ukizwa simtshela into ezomsiza bonke futhi abangilalelayo bayonqoba bonke abangilalelayo bayonqoba ukhumbule sisempini emhlabeni baba ulwa uze ulwe ngisho nanabantu obucabanga ukuthi bangakuwena lemhlabeni kanti cha bekho ngakuwena balwa nawe so okwakho wena funa wazi ukwazi ukuconnect ukwazi ukuhlukanisa ukuthi lo uze kahle ungazi utshelwa abantu funa ukwazi ukudonsa ukuthi lo uze kahle lo uze kahle lo uzoba ingozi lo uzongijikela lo mangikhuluma naye ocingweni uyiqokana angirecord inkulumo yakhe ngeke ilanga ngiyongisiza lo angayirecord ugenuine lo muntu lo akube nje ihamba kanjalo lento hamba kanjalo lento yabo nje mangathiwa ngeke ngibabona abanye bethi bayangikhukuluza la ngibonga ukuthi awushem ngithi awushem mangathiwa ngiyaphenduka ngibheka la ngiyoshiya ngikho lutho la bese ngikhumbula ukuthi mina ingqinamba ithi angilwi nomuntu ongalwi 1 2 angilwi nengane ngilwa nomuntu othume ingane 3 angilwi nomuntu wesifazane uvikelwe yimina umuntu wesifazane nje ngisho ungenzani ngeke ungifice la ngizothi namhlanje kunomuntu wesifazane ongidakeliwe kanje angeke ngingagwetshwa emhlabeni ngigwetshwe ezulwini umuntu wesifazane uvikelwe imina lapha ekhona noma ngabe umakhosi la ukhona umuntu wesifazane uvikelwe yimi siqhumana kahle mawusuthi usuyahamba usuya lapha emanzini yabo mawusuya emanzini ila kufike kuqhunywe khona ngisho noma ungaba inyanga yomuntu wesifazane uvikelwe yimi la ukhona umuntu wesifazane kukhona umuntu othi ngiskemwe inyanga yomuntu wesifazane kanje ngikhuluma nalo muntu okhala ngale nyanga yomuntu wesifazane ngimfundise something lokhalayo bese ngithi miyeke la muntu ngoba umuntu wesifazane nje uvikelwe yimi hayi ngokuthanda kwami ngokwasemazulwini yake ungifice mina la yake ungifice la mina kuthiwa ngishaye umuntu wesifazane noma ngakuthiwa wenzeni ngeke yake ungifice mina ngithumela ipower izomfica nesibeletho mose umuntu wesifazane untekenteke mase kuliwa impisa ka spiritual ingakho kumele abe semva kwendoda ngoba unesibeletho noma yini oyithumelayo ivele ingene iyohlala esibelethweni mayihlala esibelethweni lapho isilindele ukuthi noma yini ehlalayo ngabe kuhlala ingane ngabe kwenzakalani iyahla yona so angikwazi mina ukuthi ngingaxabana ngingathiwa ngilwe nomuntu wesifazane ngibe ngazi kahle ukuthi kufuna sizivikele isibeletho sakhe kumele simvikele ubuyena ngoba imizi eminingi ibanjwa abantu besifazane amadoda eyakophanda so uma mina sengithi ngiattack umuntu wesifazane direct shooting ngithini ngezingane ezithi ma ngeke ngimattack umuntu wesifazane futhi nani futhi fusekani enizona uyintshela ukuthi khona inyanga umuntu wesifazane ekukhalwa ngayo ngeke ngenze fuck all umuntu wesifazane uvikelwe yimi ngisho noma ungezwe umuntu wesifazane engeyisa ngangitshela ukuthi ngibhaka khona wesifazane okweyisile for the fact ukuthi umuntu wesifazane uvikelwe yimi uma engeyisile idlozi lakhe elizomqondisa ukuthi inkosi leya akumina kodwa makuyindoda ziyakhala kodwa nayo indoda futhi mayisibona iphutha lawo seyizehlisa ngiyayixolela ngoba phela inhloso phela ukungena kulayini into ebalekile nje ukuthi umuntu angene kulayini 0798130260 papa yini angikhulumi kuma inbox kunoma yipi inamba yami iyodwa ithi 0798130260 mase kunomuntu okunikeza enye inamba akusemina loyo papa yini